Ungitshithela nalo gogo lona. Ulibele uthi usisi wakho kanti unamanga. Wena kabi wena. Wena usungijwayela Ufuna kabi. baba wengane yami wena. Usungijwayela nje Ufuna kabi baba wena. wengane yami wena. Usungijwayela kabi. Ufuna baba wengane yami wena. Wena Uhlezi mfundo ulanda wena. usizo umlande ukuthi ufuna kuvula Iyaphela namhlanje. rubbish. Wena ungenza isilima wena Iyaphela wena, iyaphela namhlanje. Iyaphela. Iyaphela. Wena-ke nje wena ayiphelile la. Ayiphelile la wena. Ayiphelile la ngisazokubamba. Nami ngizokubhonya. Uyabona gogo ngisazokubamba. Ngisazokubamba. Wena rubbish. Ungijwayela kabi. Ungijwayela kabi. Ngibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So sivakasheleke namhlanje usisi nakanjani khona lento angayiboni kahle muva nje kwi-relationship yakhe. Sizoxoxa ngayo kungesikhathi singakanani. Sibona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi uma bani ubuya kuphi? Igama lami nguNonhlanhla wakwaMafuya, ngisuka KwaMashu, kwa-P ngase-station. Ukhulele khona vele? Yebo, ngikhulele khona. Alright, ngicela ukwazi nge-relationship yakho la iqale khona, bekumuphi unyaka and beniphethene kanjani? Besiphethene kahle. Yonke into ibi-right, bengiphethe kahle, ngithanda, nginakekela yonke into nje. The time ufika empilweni yakhe wathi unomuntu vele noma wathi wena single? Wathi u-single kumina. Okay, wena? Kumina mina ngingenamuntu. Ungenamuntu. Yebo. Alright. So ngenza ukuthi mhlawumbe ekhaya lakho la uzalwa khona bayamazi nawe futhi bayakwazi la ezalwa khona yena. Yebo, bayangazi kubo nasekhaya bayamazi because sinengane mina naye. Umngane mntwana? Una-2 years. Oh, okay. So ke yini le ekutholisile ukuthi ngenzeka ukuthi ukhona omunye umuntu athandana naye? Ubone ini kwenzekeni? Kuney'nsuku bengibuyela late emsebenzini, uma ebuya emsebenzini, kwaba khona la usuku ngabona khona ifoni yakhe. Oh, ngake ngambona intombazane, intombazane emijwayele ukubuyela emsebenzini, belo bebe emsebenzini, idlula ngasendlini, ilokhu izolo izombiza, izothi abambisane because intombazane ngithi ukuthi asemsebenzini wakhe usebenza nayo. Because ngake ngambuza ngayo wathi intombazane asemsebenzini asebenza nayo. Intombazane ijwayele ukufika ize apha endlini izomlanda. Bayaluntunja bayahambisana baya emsebenzini. Mesho kumina mengibuza ukuthi intombazane why ihlezi lokhu izokulanda emsebenzini, athi intombazane iphatha lo iphathani ukhiye wasemsebenzini. Iyona iyona iphatha ukhiye but yena uvula because intombazane ayikwazi ukuvula lo emageyithini, yena usiza ngokuvula. So aba into kanjalo athi ngazi ukuthi nentombazane asemsebenzini nje. Kanti kuhamba kuhamba esikhathini uma ngiphethe ifoni ukuthi hayibo, uma ngibheka i-D_P hayibo intombazane lo but intombazane akayisevile kodwa kuma-calls kulo kuma-chats izinto zabo zidelithiwe. And uma ngi-check-a kuma-calls hayibo kuhleze kufona le number kodwa nje uma ngi-check-a kuma-message kuyadelete kuma-message nje into Conversation enginga-understand ayihlangani. ayihlangani, ngagcina nginga-understand ukuthi hayibo kwenzakalani. So ngagcina sengibhala la ekhaya nginga-understand nami ukuthi uma ngifuna ukubuza ukuthi Kwenzakalani? yini le eyenzakalayo. So Manje ngagcina awukaze yini uze usithole isikhathi ukuthi uhlale naye phansi umbuze nje ninoba u-two ukuthi kwenzakalani la, why conversation ingahlangani, why hleze efona, why futhi kwenzakalani nje efonini? Yena kumina wabo ngake ngambuza. Kumina wathi intombazane isemsebenzini sikhuluma ngomsebenzi, into yomsebenzi but uma ngi-check ama-message bebe-chat-a bebhala ama-message. Pho uthi uwadelitelani ama-message? Hhayi akasho-ke kumina angichazele ukuthi why wadelitelani ama-message. If sithola ukuthi vele bayathandana and kade bathandana futhi abaziboni nje behlukana, uzokhetha ukuhlala noma uyahamba? Ngingakhetha ukuhlala babe ingane yami kodwa nje uzohlala. Hayi, uzohlala ungekho happy. Ngingahlala. Uyamthanda? Okay. Kulungile. Ithi ngikhulumisane nabo kuqala. Then ngiyothi uma sengiqedile ukukhuluma nabo ngiyobe sengiyakulanda. Sibe bawu-4. Ngicela ungiphe isikhathi ngikhulume nabo bobabili. Ngiyacela usandele bona. Phinde sinamukele futhi babukeli bayo i-Black Life TV kuhlelo lwey'thandani. So nayo-ke i-couple yethu sihleli nayo izosixoxela nje kabanzi nge-relationship yayo. Sizozwa yonke into, lonke iqiniso ngabo. So asike sizwe singabe kuzogcina kuphi. Sanibona njani? Sanibona njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukuqala ngawe bhuti. Ubani isibongo nala usuka khona? Yes, hayi igama lami nguMfundi, isibongo kaMnguni. Mnguni. Yes, ngisuka la kaMashu. Oh, okay, khulela amashu. Ka-P. Yes. All right. Ngicela ukwazi sibonga negama. Usiphelele Nzuza, ngihlala ka-C Oh, okay. ngasegroundini. Nihlangane kuphi? Iqale nento yenu. Qale ngo-2024 kuJuly emsebenzini. Nisebenza nonke? Yebo. Yes, sebenza ndawonye. Okay. Ubani okubuka obulisa omunye kuqala? Wena? Oh, wena. Hayi mina. mina. Wayibona le ntokazi ukuthi hayi no, lalela ngiyasuka la. And no. ngiyahlala la. Hayi uyasibonela nawe sister. Akekho omunye umuntu mhlambe othandana naye owathi uma umshela kanti ukhona empilweni yakho Hayi akekho, angabe ngiqamba amanga. or wawu single. Hayi akekho. Okay. Unamntwana? Umntwana hayi anginaye umntwana. Anginaye. Awunaye? Yes. And akekho mhlambe wasikazi ukuthi mhlambe ngabe uthola umntwana wakho noma kanjani? Hayi ngeke hayi lutho. Akukaze Ukuthi nami kwenzeke. benje qale nje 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 ukuba semathandweni. yabo. Oh, okay. Sengathi umuntu esesebenza sethe ukuba right nezinye izinto. Ngasho Yeah. kanjalo. Oh, mhlambe ekhaya ngabe uhlala noba? Hayi ekhaya ngihlala nabazali. Ekhaya Abazali. Yes. Ningane zasekhaya. Oh, usumazisile kubazali usisi? Bayamazi? Ngingasho ukuthi besaplana besahlela kona ukuthi awuvela ngasekhaya kodwa yena uyakwazi ekhaya kodwa kuyikona ukuthi bengakaziwa as umuntu yabo, Okay. because sisebenza ndawonye nani nani yabo. Yeah. So, njengoba nisebenza ndawonye kuyasebenza kanje? Kuyasebenza. Akukho ukuthi hayi bo phela siyathandana mina nawe ke nje. Ah, akukho. Ku-right. Ku-right. Yonke So awukaze waze wasola mhlambe something ukuthi mhlambe khona omunye umuntu anayo empilweni yakhe, mhlambe bayathandana noma mhlambe bajwayelene kakhulu noma mhlambe bahlala bonke, izinto enjalo nje. Hhayi akekho ngaphandle kwasisi wakhe, hhayi uyamthanda shame. Hlele Okay. ekhuluma ngaye. Oh, wawamvakashela endlini yakhe? Angikaze ngimvakashele but uyena ojwayele ukungibingelela mese ngizomlanda. Awukaze ungene. Hhayi angikaze ngingene. Isizathu? Ah, siye siphuthume ekuseni. Oh, Siyaphuthuma nje. so me niba nesikhathi senu noba u-two nike nisitholele kuphi mhlambe niyabhukha noma niyaphuma nishawa umoya mhlambe niyobona iy'ndawo ezinhle? Siyabhukha sometimes, sometimes siyayikhipha nje sishaye umoya. Anikazi nendlini yakhe. Hhayi asikazi. Okay. So ngiyazibuzela nje, angisho ukuthi into ekhona. Mhlawumbe uma ngase uthole into entsha ongayazi ngaye, angakaze aze akutshela yona futhi ongakaze nawe waze wazibonela nje, ungaphinda uqhubeke ube right naye kwezothando. Cha lutho. Ngeke kwenzeke. Hhayi ngeke kwenzeke. Yena uma wena ayikho into omfihlelile, mhlawumbe uma sekuthiwa uzitholela yona. Lutho nje mama. Ni-right. Angifihli lutho, lutho nje. Okay, mhlambe kusuka manje kuyele eminyakeni ewu-5 ezayo nizibona nikephi nobabili? Siney'ngane, sishadile. Okay. Siney'moto zethu. Oh, okay. Nawe ucabanga Hayi, okufanayo? Ngokunjalo, hayi ngokunjalo. Ngicabanga kanjalo nami. Okay, vele indlela njengoba uthi ucabanga kanjalo nawe ngoba nakho vele akekho umuntu othandana naye, uthandana naye kuphela. Yeah, yeah, nanokuthi ezinye zezinto esisayikhuluma lezo sayihlanganisa ukuthi kahle kahle from now on kuya phambili senza kanjani, sifisa ukuba nani, sisebenzelani yabo. Okay. Yeah. Anikaze niyikhulume before indaba yokuhlala ndawonye noba uthiwa endlini eyodwa. Eish besike sayikhuluma kodwa eyi akukaze kube into mhlambe esihlezi siyivusa njalo uma sindawonye yabo. Okay. Because isikhathi esiningi hlezi sindawonye emsebenzini Oh. nje yabo. Okay. Kulungile ke, ngine surprise yenu. Nje kuzothatha isikhathi esincane ukuthi ifike la. So ngiyacela ukuthi nisukumeni nibheke ngala ukuze ngizoyilanda. Sengiyosho mina mase ngisicela nibhekeni ngala futhi mase niyayibona ke surprise yenu. So ningabheka ngala. Sekunjalo. Ziyakhala manje. Ziyakhala manje. Ngicela usisondezele ke i-surprise yethu ibeke la. Nani ngiyacela ukuthi nijikeni nihlale ey'hlalweni zenu. Good. Uyamazi udadewethu? Hayi udadewethu ngiyamazi. Umazela kuphi? Ngimazela khona kaMashu kwaPhi. Uyini nawe? Ngingasho ukuthi Wayekhulumela phansi? Sinobudlelwane naye, sinengane naye. Umangane Ninengane? Yes. Ninobudlelwane futhi? Yes. Awushongo kumina ukuthi awunamuntu, uthandana nosisi kuphela. Cha, ngiphike ngishilo sisonke. Why umgoqo? Angazi ngichaza kanjani lento ukuthi ezinye izinto zivele zenzeke ngasho kanjalo. Ezinye izinto ngathi sibuye singayinaki zivele zenzeke kodwa nje uma ngayitshela ukuthi kuzokwenzeka kanje. Ngikufonelile mina bhuti ngathi ngicela uze kwi-love show uze nomuntu wakho. Wakhetha ukuza nanango sisi. Yindaba ushiya uma wengane yakho ungezi naye kwi-love show. Eyi angazi ngichaza kanjani kodwa nawe sister uyazibonela mina. Oh, uyamkhomperisha manje. Usuyamkhomperisha? Uma wengane yakho uyamkhomperisha. Angiyilapho kodwa nje. Ungenele labor ward wakubuyela nomuntu. So manje why umkhomperisha? Umzwile utheni ubhuti? Awu uyangijwayela. Umzwile utheni uma Ngisamlindile. wengane yakhe? Ngisamlindile ungijwayela kabi. Awungiboni wena, awungiboni. Uyayibona into abantu ufuna uyibona? Ngikwenzela yonke into. Awungiboni nje ungijwayela kabi. Ungijwayela kabi nje. Ngifresh nakanjena. Nalo gogo awungiboni shem. Mfundo ubani lo sisi lo? Sungijwayela nje kabi. Sungijwayela. Wena Angazi, kuba ungazibuzela wena mina. sigogwana. Sorry sis, uba wena. Wena uba wena. Mina ngiyintombi yakho uyabona nawe. Intombi Intombi yakhe. yakhe wena. Yebo. Umfunani Uyalibona wena mfana wabantu? i-fresh. Uyifunani indoda yabantu? Indoda yabani? Angizwanga Ufuna indoda sisi. yabantu? Angizwanga Ufuna mama. indoda yabantu? Yabani? Indoda yakho sungijwayela kabi wena. Sungijwayela. Sungijwayela kabi. Sungijwayela. Mfundo mina ngidinga Usungijwayela. Usungijwayela kabi. Ungijwayela kabi wena sisi, ungijwayela kabi. Aningiboni. Aningiboni no-two. Suka nje eduze kwami, suka. Suka eduze kwami, suka. Mfundo, indaba Sungijwayela ngidinga kabi. Wena uyajwayela wena. Wena uyajwayela. Suka, suka. Wena, wena sikhokhwana uthini? Ufuna indaba ungijwayela Uthini? wena, uthi- Ugogo wakho? Ugogo wakho? Mfundo indaba Uthini uthini wena? nangane kwabantu? Lo gogo Ngithanda lona nini mina? sungijwayela. Yini yona le? Lesiza ukuthi Ivusa le nto le. Hayibo. Lesigogwana sijena. Uyivusa le nto sehusha le yasemsandeni. Hayibo. Awungiboni. Hawe ma awungiboni. Shani ngiyekeni baba. Ngifresh. Sizokhuluma la singilana. Hawe ma. Congeka. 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 Asili la. Hawe ma. Ngicela ukwazi Congeka. kwenzakalani la. Congeka. Ngicela Abantu bathi uyangiphika mina Ungiyeka. ngifuna ngane. Uyangijwayela shem futhi. Usawunanto. Uyangijwayela. Uyangijwayela. Kwenzekeni? Lesigogwana sijena. Hawe ma. Okay, manje uyabona ukuthi bawuthu banjani? Yes. Angizwanga. Kanjani Unanengane. uthi- Unanengane. Hayibo Fika ma. kanjani Akutshela isikhathi? unengane nakutshela Suzanne. Hawe ma. Unengane. Ngachaza kanjani le Hawe ma. nto njengoba ngisebenza Ungithathe naye. ngiyintombi Njengoba mfundo. ngisebenza naye kunabantu Ungithathe abaningi ngiyintombi abafana awungiboni wena. Shuthi usathe Awungiboni. seyintombi ke sisi. Ngiyamuzwa, Ungithathe ngiyamuzwa. ngiyintombi uthe uzongishada. Hayi msuna. Hawe ma. Uzoshada sonke oh. Uzoshada sonke. Uzoshada sonke uba wena. Uba wena. Ingane yakho Kwasifika unjani wena? Mina angazi mina. Usungijwayela kabi. Angikhulumi nani nawe. Wena pho usungijwayela kabi. Usungijwayela Indaba kabi. wathi umthembisa umshado. Usungijwayela. Mfundo. Uthi umthathe uthi umthathe eyintombi. Awungiboni Kanti Mfundo. sekwenzekeni? Hayi leyo nto mina. Wamthatha ngeyintombi. Uyangijwayela. Uyangijwayela Mfundo. Uthawuna ngane kule ntombazane. Uthawuna ngane kule ntombazane. Ungitshitshela nalo gogo lona. Ulibele uthi usisi wakho kanti unamanga. Wena Mfundo unamanga. Wena usungijwayela kabi wena. Wena Ufunani wena baba wengane yami wena? usungijwayela nje Ufuna kabi baba wengane yami wena. wena? Usungijwayela kabi. Ufuna baba wengane yami wena. Mina Uhlezi Mfundo kanje wena. siza umlando ukuthi ufuna kuvula Iyaphela namhlanje. Qamba amanga rubbish. Wena ungenza isilima wena Iyaphela wena, iyaphela namhlanje. Iyaphela. Wena-ke nje wena ayiphelile la. Ayiphelile la wena. Ayiphelile la ngisazokubamba. Ngisazokubhonya. Uyabona gogo ngisazokubamba. Ngisazokubamba Wena rubbish. Ungijwayela kabi. Ungijwayela kabi. Ngisazokubamba gogo, ngisazokubamba. Ayiphelile la. Ima, Wena Mfundo wena. Mina ngizwela Wena nje. kahle uthi umthole eyintombi. Hayi mina Uyaphika? ngokwami nje ngokwamaye ngiyayiphika. Uyaphika, mina lento, Mfundo? ayikho Yindaba uthi leyo. uyaphika. Ngasho ukuthini lo muntu lo ngamfice vele esebenza khona lapha. Qambelana La mama asebenza uthi khona. Sisebenza le. Angizwanga eLondon, sisi. nami Wena uyabazi. unanengane No, uyakhulula nje wena. le- Uyakhulula le wena. yomntombi ingena Sukuthula-ke kanjani? nje Hayi, wena. le Thula. leyo mntombi ke Thula. mina angiyazi qhamuka Angizwanga cause wena. lapha la sebenza khona ngishisa nyama kudayiswa ngisho utshwala mina ngisebenza ekhaya njengoba ngihlezi ngisekhaya washo Ungijwayela kabi. Ngijwayela kabi. Awungiboni. Ufuna abafika nendoda yakhe wenza isilima. Ngisuke ngingamazi Angizwanga. ngempela ukuthi Angizwanga, sisi wami. Angizwanga. Angizwanga. Ngiyayidla-ke imali yendoda yakho, ngiyayiqeda. Ukuthi uyabazi mina Angazi noma Imali yendoda uyazi. yani umzima yasebhusha. Anginendaba. Hey, awungiboni shame. Awungiboni. Yazi wena awungiboni. Ngicela sikhulumisane kahle. Ngicela wehlise umoya. Ngicela sikhulumisane Musa-ke wena kahle. ungijwayela kabi uthe awungitholanga Mfundo, ngento. Mfundo leyo ukuthi awumtholanga eyintombi ifika kanjani? Ibuya kuphi? Yena uyazi ukuthi awumtholanga eyintombi. Hayi ngathini yena ngokwazi kwami mina lo muntu ngimfice engayona intombi yena angazi. Angizwanga Mfundo, angizwanga. Uthini nawe? Uthini? Uthini? Vele, Ngokubona lo gogo. Mhlawumbe uthi ubrekiwe, Ngikubona lo gogo phambi kwakho. Siyakhuluma. Usuyamsaba wena lo gogo. Ukuthi kuxatshwane Uyamsaba. Ayikho into Awushongo nokuthi unogogo Uyisebe jola phela naye. yabonakala wena ukuthi uzama ukuthi ubreak up, khona ufuna ubreak up, uqambelana namanga ubreak up. Hayibo. Hawu, Uthini lo uzoqamba amanga gogo la. lona? Ngidlile Hayi, ke imali ngidlala yendoda yakho ngami, noma Udla imali ungathini. ebhusha, udla imali endala. Okay, Ah. uthi umfica ngeyintombi kodwa yena Awungiboni uthi wena. umfice Sazokubamba, eyintombi sisi. wathi wena umthembisa umshado. Yabona, Kodwa-ke gogo? kulungile. Sazokubamba. Ngicela ukwenza kanje Khathele Mfundo, wena. ngicela usume nomuntu wakho uphume naye. Thatha nje umuntu wakho uhambe naye. Hayi hayi akuyena umuntu wami lo. Phuma ngedwa sister. No, angiyena umuntu wami. Yini sisi, ufunani? Angikuvumeli. Angiyena nje umuntu kalona mina. Angikuvumeli ukuthi uphume wedwa. Ngithe uma ngifonela ngathi ngicela ufike nothandiweyo Angiyena nje. wakho. Wakhetha nokufika nangu nokusisi. Wamshiya eceleni uma wengane. So angazi ukuthi ithini into ngoba ngithe sengikubuza la wathi uma wengane yakho niyathandana. Kuvuma wena ngomlomo wakho. So manje ngithi cela uthathe umuntu wakho uhambe naye. Manje sister, Angikuvumeli uphume nabo kunabanye bawu-two. obhuti lo. Njengoba sihamba nje abanye sihlangane nabo laphana. Ubuyazi. Bayitshe sodwa inyama. Ngicela ubuyazi. Uyabona nje. Oh, usaba obhuti bakhe. Eyi yabona nje. Cela ukuphuma noma mina nobhuti oyedwa kungcono. Ayiphelile la. Sazokubamba. Why? Ngicela ubuyazi nendoda. Kunabanye obhuti lo sisi abakho right obhuti bakhe. No, no. Isho ihamba kanje, awuphumi wedwa, awuphumi nabo bawu-two. Uhamba nomuntu wakho wedwa, umuntu wakho wena oyedwa uhambe naye. So ngicela wenze kanjalo. Sisi wami. Angikukhethisi akuyena umuntu wami mina. lo. Ngicela uphume nomuntu wakho Mfundo. Mawakhe ngiyaxolisa mawakhe ngicela Ayikho ukuthi into ngixolise, eyixolisayo, mawakhe. ayikho into eyixolisayo mfundo. Ungenza Ngizokusiza isilima, uhambe nje. emsebenzini, uhamba nayo intombazane. Ngakubuza le ntombazane wathini kumina, nathi intombazane oyisiza ngokuthi uvulela yini isango lasemsebenzini, uphathe uphathani ukhiye intombazane. Ngifresh nje mama, Fresh, ngifresh. fresh, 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 ngokuphatha ukhiye wena. Ngifresh nje, ngiyahola mina. Mfundo wenzelani isilima mfethu, uqambelana namanga kumina. Cha phela nami ngangingazi kuzoba kanje ekugcineni ngenza Wawungazi ngingazi. Kuzoba kanjani ke Wenzelani, nawe? kuzoba kanjani? Kuzoba kanjani? Ngakubuza Sijwayela ngabakhoza thina nathi intombazane ikhuluma Wena ke ngomsebenzi, gogo mina thula nje, thula lapho. Thula. Uzongithulela. Uzongithulela. Ngikhuluma nawe ndoda kushawe nerwabishi yezwa. Yini yona le? Yabo wena ngizokupoqoza lawo mathambo ngikutshele. Ngizokupoqoza wona lawo mathambo. Wena unonile mfitshizana baba engane yami wena mnondo. Angendaba sengiyidlile imali yenu. Mfundo, Uzosala ngicela usukume ulopholo uthathe umuntu lokho wakho, ayikona. uphume naye. Siphe ngicela sihambe siphe. Angizwanga, angizwanga. Uhamba nobani? Awuceli. Nobani? Usukuma uthathe umuntu wakho uhambe He, naye. Usungijwayela kabi. Kukuyena noma uyanqaba noma wenze Usungijwayela njani. nje Ngicela kabi. usukume uthathe umuntu wakho uhambe naye. Awungiboni wena. Nalo gogo lo hamba. Angithi sifike endaweni ngicela sihambe. Hayi ngeke ngihambe nawe. Awuhambi nje Ufike nami. nami, ufike Hayi, mfundo. Hamba ufike naye wathi Hayi wena gogo, thula, uzongithulela gogo, uzongithulela. Uzongithulela we gogo. Hamba naye. Hey wena ngikhuluma nawe. Hamba nawe, Angikhulumi ufike naye nawe gogo. Angikhulumi nawe. Wena nje angihamba. Mfundo, ngicela uthathe umuntu Ngihambe nje wakho nawe. uhambe naye. Makeli ungiphe ikhadi Makeli ngikwazi ukuthi ngifike ngikhiphe imali yokugibela. Liphi ikhadi? Liphi ikhadi? Imali yokugibela usazithatha Wena wena ufitana nentombazane le. Imali yokugibela Ufitana nentombazane le. Uyangibona la ngikhuphele Uyakwazi, njani. uyakwazi ukuthi Uyangibona nje. Mana, Mfundo, Stufuza. Thanda mina. Imali yokugibela usayicela yena futhi. Eh nase sengiyithatha kuyena. Uthathe kuyena imali yokugibela uzohamba nomuntu wakho omunye. Wow. Akho mali azoyithola. Phela ikhadi ikhadi lami imali yami manje ayikho into. Oh, lihlala kuyena. Lihlala kuyena. Oh, hayi Ha sengiyakuzwa. umuthi nje ikhadi lilahlekile kade lo gogo lo. Oh, uthe Ngitshela lilahlekile futhi ikhadi. Kumele ngenze njani? Kumele ngenze phela Hawe ma wena yazi isikhohlakalo sazobathola obhuti bami. Mfundo, Yabo nje ngicela- nina nothiwa ayiphelile la. Ngikhathele Mfundo, nina. ngicela uthathe umuntu wakho uhambe Uyabona naye. nje hawe ma. Hawu. Ngasohamba sister so. Hawe ma. Cela sihambe siphe. Cela. Hamba noba, hamba noba, nobani? Cela. Hayi, Hamba noba, hamba naye lo gogo, hamba naye lo gogo. Nobani? Leshwapha sagogo hamba naso. Hamba naso lesishwapha. Hayibo, hamba nobani? Ngobani? Ngobani? Sengidlile nje imali yakhe. Ngihambile, sengidlile nje imali yakhe. Hambe washo imoto nawe. Angisamfuni noba u-two. Hayi mina ngi-right wena shem. Uyamala? Ngiwashiya imoto Ngiyamala. Manje nje. Umshiyela uma wengane yakhe. Wenzani kanti? Wenzani? Umshiyela uma wengane yakhe. Yebo, leshwapha sikagogo Mfundo, ngishiyela yena. uyezwa yikho ngicela ukuthi uthathe umuntu wakho uhambe naye. Ngicela sihambe siphe. Hayi, angiyena umuntu wakho mina. Angena nje umuntu wakho. Ufike nobala Sbu. Hey. Ngeke sihlale la Ufike kuze nesoka kusho lami emnyango. ekuqaleni, so- Mfundo, ngicela uthathe umuntu wakho uhambe naye. Hayi, mina Bazohlala ngicela- ihlale ebhekephi, mina into sisi engizoyenza sister ukusukuma ngihambe No, ukuthi angilande noma angikuvumeli, angilandeli, no, angikuvumeli uhambe angeke wedwa. kusasho lutho cause nangala ngaphandle ngeke ngazi noma mhlawumbe khona abantu asebabizile noma ngoba obhuti bakhe ngiyabazi abekho right laba Akekho umuntu abafana. okhona la. Abekho right laba abafana. Abekho obhuti bakhe. Ngicela ukuthi uma uthathe umuntu wakho uhambe naye. Ayikho inkinga. Yini enzima? Ngicela sihambe Sbu. Noma ungangihamba-ke nami ungilandele ngemuva wakhe ngiyacela. Kodwa ngizombamba lo gogo. Ngizokubamba Ngizokubamba wena nami. gogo. Ngizokubamba. Ngizokubamba nami. Ngizokubamba wena gogo. Ngizokubamba. Bamba nami. Ithini into? Kuzokwenzakalani so manje ngaphambili? Uthe uhlala naye endlini, angisho? Yebo, So ngihlala naye njengamanje I'm sure usazomfica endlini. Ithini into? Uthe uyahlala ekuqaleni. So namanje usasho ukuthi uyahlala. Ku Ngithi relationship. ngiyahlala shame ngithi ngenzela ingane kodwa manje ngiyabona shame. Nentombazane ziyangichoma ukuthi badla imali, badla imali. Mina shuthi ngiyisilima nje ngidla ngami nje imfundo. Mina ngiyisilima, ngani ngiphindele ekhaya. Uzo vele. oh uthatha impahla zakho uyahamba? Ngiphindele ekhaya la ngisuka khona. Kepha ngahlala naye pha emlo kalo khona lapha eMlazi ekaMashu. Kulungile ngiyakuzwa. Mbuke lapha ekhaya nizwela nani ukuthi kugcine kuphi. Udadewethu uthi ukhetha ukuhamba ngoba ngeke sakwazi ukuhlala noMfundo ngesimanga sokuthi unamanga amaningi. So ke sikhethe ukuligoqa la uhlelo nizibonelile nani ukuthi uMfundo ukhethe ukuhamba nobani okudlula uma wengane yakhe. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, share, ngiyanithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukukulapha, sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Zikhona neziwasho, sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho ziqale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuze uthole abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonki piri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa, futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy e-Black Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.